Ngikhona ke eNingizimu Afrika isekuphumeni kwaseThempelini. Ngifuna only 300 rand. Wona wonke umuntu osekwageza ngensipho uMgabe noMandela. Wena oqala ngqa ukugeza ngoMgabe noMandela. Ngicela ukuthi uze no 400 rand kuphela. Lento yala ijulile, kudla imoya. Igijima egazini uyizwe ukuthi siyaphila kuwena. Ingumuntu ofuna inhlanhla ukuthi ivuleke noma umuntu ofuna ukususa ichitho nezilwane, umuntu ofuna ukuthi umuzi wakhe yatetemuka, ibusiso ziyatitilizwa, ongasebenzi uyosebenza isikole, ofuna umuntu omubhala iexam unenkinga. Namhlanje ngifuna ukuqashula lamaketa nje abathakathi. Insipolo uNkulunkulu amthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahluphekile wona wesondela empunzini wakho nozophila. Lajikelele esivile singenile lando kwabantu unintokozo nothando landa injabulo. Hayi nisengasondela ngitshela mase ngithi wobafaka. Aha cha simanike la amazwi awafani awadalela ukungena bonke abantu amazwi. Yithi inkunzi engena lapha. Valanike leyo camera. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngiyabingelela kakhulu enhla nasezantsi eMpumalanga nasentshonalanga. Ngikhuleka ngisendaweni yobunzima, ngikhuleka ngisendaweni yenjabulo, ngikhuleka ngisendaweni lapho ekuphenduleka khona abantu uma bekhala. Engakufundiswa ngingakwazi kodwa kwangenza nganconywa izwe lonke likaMthaniya. Ngikwenza la ngikhona ke eNingizimu Afrika isekuphumeni kwaseThempelini, akukhona enjuleni yaseThempelini. Ngithe namhlanje hlasimbe ngezibomu ukuze ngingathukwa abantu bethi lo mfana khona ayifaka kulensipho noma khona izinto azenza kulensipho. Ake ngizokhuluma ngikule ndawo, ngiyazi ukuthi ozobona ubuso bami uzobuyelwa yithemba bese ekuthatha serious ngisoye ngikusho usuku nosuku. Ufuna ukukhuluma nabantu abangawutholi nje umsebenzi, abathi mina ngisebenzi. Lithi nayo insipho ngiyilandile eThempelini, bengilandela ke abafweni nodadewenu, ngilandela izingane zakini, ngilandela osisi bakho, ngilandela wena mama, ngilandela wena baba. Ngiyenzile futhi iminikelo eminingi yemali ngiyenzela nina enisuke nithi ke uma Mpholoba sizomthemba. Iningi imali engiyishile la njengenhlala yenza. Engifisa ukuthi ngikusho lokhu South Africa kuona wonke umuntu ukuthi uma usebenzisa u0790453446 ufuna nanku uMgabe, ufuna nanku uMandela, na kanjani ukusizakala uzokuthola. Okumqoka kakhulu ubona bonke abantu abaseke bageza ngoMgabe noMandela. Ngithi phuthuma njengamanje. Angiyifuni imali yokuKorea, angiyifuni imali yokuKorea. Ngifuna only 300 rand. Wona wonke umuntu osekwageza ngensipho uMgabe noMandela. Wena oqala ngqa ukugeza ngoMgabe noMandela. Ngicela ukuthi uze no 400 rand kuphela. Iza no 400 rand kuphela. Cela ningithinte ke njengamanje ku 0790453446. Ama customer ala ekhaya azothenga ngo 300 bese wena oqala ngqa uzothenga ngo 400 rand. Sisenjuleni ke sendaweni enkulu, sendaweni ehloniphekileyo, sendaweni lapho esigubha khona ujunganza kwethu nathi la isilanda khona. Njoba nibona nje silokho esithatha njalo, sithatha nathi kulokho abasipha kona abanini bomsebenzi. Masilanda lapha ya enjuleni la siphiwa khona umsebenzi ukuthi ke sazi ukuthi siyaphiwa. Kuyalindwa ke la, awumani ufike nje izinto yilunge eli kanza kwethu. Kuyalindwa, awumani ufike izinto base ziyalunga nje ngokusheshsha. And yonke into eyenziwa la indlela ejule ngakhona ijulela ukuthi wonke umuntu ofuna ukusizakala akuthola ukusizakala. Funa ukubonga ke kwingilosi esibani senkazimulo, ngibonge kuyidalwa zezwe ezinemoya ehlambulukile, ngibonge kunina nonke ma River God,
Ngibonga kunina abakhonyi bomhlaba, baphathi bezwe, baphathi bezulu. Ngibonge kunina zinsizwe ezihlambulukile. Ngibonge kunina enagobela uNkulunkulu kuphela kodwa nangavuma ukugobela ogobela ngoba inini ogobela. Mina kangazi lutho, awekho amandla engiphiwe wona. Kodwa ngani ngiyazi ukuthi abantu bayabuya njalo bezongenzela izinto ezinhle. Ngenza lesi specially ke futhi ngisimemezela la ngoba ngifuna ukuprove iproof kubantu abathi umsebenzi abawuthuli. Nginama VN engizonilalisa wona mangizama ukuyixhuma le video ngikhombisa ukuthi Hlasimbe abantu iyabasiza kangakanani. Kodwa kwamanje angizili kuzoncenga umuntu. Futhi angizili kuzofoster umuntu. Ngifuna ofuna lensipho ayithenge ngo300 mayijwayela ukuyithenga. Wena oqalayo uyithenge ngo400 rand. Uyobuya na kanjani uzobonga uthanda ungathandi. Sithi ki Valentine uthanda lube luhle kubona bonke abantu. Darko Blue uzongibonga futhi uzongincoma. Kunezathu konke lokhu nganza kwethu. Nayi silandile niyayibona. Nayi list yabantu. Ilist yabantu le esiphethe la ekade sizobabongisa abathumela ama VN each and every day. Bethi cha mapholoba na kanjani siyabonga okuhlo senzela kona. Sifike sadla ke la siko lokuqala nje la khona lokuthi mawuzoza la fanele ube no 7 days ungamazi umuntu wesifazane. Olesibili usiko la khona masufikile ufika uhlale phansi udle lokho okuphekwe khona la nalokho okuphathile ubadedele bedlu babona. Angikhulumike ngemkhovi notikolosha akho mkhovi notikoloshe la. Akho silwane la. Akho sipoki la. Akho sithwalo la. Lento yala ijulile kudla imoya. Igijima egazini uyizwa ukuthi siyaphila kuwena. Ingakho umuntu onesilwane sizobaleka isilwane mayigeza ngalensipho. Ingakho umuntu ofuna ukugxoshiswa omunye umuntu emsebenzini uzokhathala lo muntu. Umuntu ozingelwa abantu bazoyeka ukumzingela. Umuntu ofuna inhlanhla ukuthi ivuleke noma enyangeni mayimthinta ngomuthi umuntu ukwazi ukuphakama. Umuntu ofuna ukususwa ichitho nezilwane. Umuntu ofuna ukuthi umuzi wakhe uvuleke without ukuthi aqalekiswe na ukuthi enqando abanye abantu ukuthi izinto zakhe zenzeke. Kusukela namhlanje ngalomgabe noMandela izinto zakho ngeke iphinde ifane. Siyakhuleka ke ngilo sesibani senkazimulo, siyakhuleka amadoda, siyakhuleka indlondlo enkulu. Siyathokoza futhi siyabonga umsebenzi eninikeza wona esingenakwazi ngoba zona inyanga futhi azona izangoma kodwa nithe angokutshela abantu ukuthi kulomkhumbi kaNoah kuyatetemukwa ibusiso ziyatitilizwa ongasebenzi uyosebenza ofuna umsebenzi nithe kakhulu ngikhulume ngabantu abathi bafuna ama promotion nabafuna umsebenzi nabantu abanamacala emsebenzini. Wena okade wawuhlula ukuthatha i-driving school uphumelele ufeyila njalo uma uthi uyozama i-driving school noma ubhala i-exam unenkinga. Namhlanje ngifuna ukuqashula lamaketa nje abathakathi. Umuntu ocabanga ukuthi uvinjwe ngezinto zabantu 079 0453 wawune business lawa. Let me bring you back kwiposition okuyona. Darko Blue ngiyakaranta ngalesi simo sala. Ngiyakaranta ngale moya yala. Inkosi nibusise 079 0453 Thank you very much. What's my